igama unkanyiswa wazo uMsibongo umfana wasempendle abamaziyo bambiza ubhuntsubhuntsu uginqa njengebhuzu umatshitshi qomane. Bafowethu, namhlanje ngikhuluma ngento esimple kakhulu, esimple ngale ndlela ukuthi uyibuyisa kanjani i-ex yakho, uyibuyisa kanjani ukuthi ibuye ize kuwena niqhubeke nithandane. So kungenzeka mhlawumbe ukuthi usubonile ukuthi impilo ayilutho ngaphandle kwalo muntu, usuzamile abanye abafani naye, udinga lo muntu wena ukuthi abuye. So ke mina ngiphethe lokhu ngifuna ulalelisise kahle. Lento ihlukene kawu2. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi uwena owala umuntu, washiya umuntu wamlaxaza kanjalo, manje usufuna ukubuyela kuyena. Noma umuntu owaliwa washiwa kanjalo walaxazwa, manje still wena usafuna ukubuyela kulo muntu owakulaxaza. Wenze njani-ke? Kwamanye amavidiyo ami ngiyichaze lento ngoba ngiyasho ukuthi ama-movie esiwabukelayo isemsakazweni, yonke into nje esisurroundile isenza singakwazi ukuthi sibe amadoda angempela, sigcine si-actiswa kwabantu besifazane. So abantu besifazane bagcina sebedideka impela ukuthi kahle kahle yini thina kumele siyenze mangabe labantu sebenzisa okwethu. So mhlambe wabathunidi kulo muntu wesifazane noma wangamphatha ngendlela right, so wagcina kushiye kanjalo. Ngizoqala ngaloshiweka. Kahle kahle nje inhloso yokuthi umuntu mangabe ekushiya usuke sekuchaza usuke sekubeka obala ukuthi nje into ehlangene nawe akasayidingi into ehlangene nawe ngandlela thize, njengoba ekushiya nje ukushiswa ileso sizathu sokuthi nje into ehlangene nawe akasadingi. So wenze njani ukuthi umbuyise? Lalela-ke, mina ngizothi kuwena ke futhi nje ngizobe ngikutshela iqiniso ngithi kuwena ayikho into ongayenza ukuthi ubuyise umuntu empilweni yakho ongafuni ukuthi abuye. Ayikho into ongayenza ukuthi umbuyise umuntu uma ngabe engafuni ukubuya empilweni yakho. Ayikho into ekumele uyenze, ayikho into ongayenza ukuthi umbuyise. Ngisho athi unemali, ngeke umdonse ngemali, ngeke umdonse nanoma ingane. Uma ngabe umuntu engasakuthandi akasakuthandi. So wena into ekumele uyenzeke-ke isimple kakhulu. Uma ngabe umuntu ekushiyile, angithi usuke engasafuni ukuba nawe, so nawe-ke musa-ke ukuthi ubuyela kuyena. Uma ngabe ekushiya umuntu, nawe enza a very simple thing. Vele nje ungaxhumani naye ngandlela thize, ungamxhumani naye ngisho ngathiwa ku-Facebook, ungalike izithombe zakhe. Into ehlangene naye nje akube kuphelile, umzibe kanjalo nje kube ngathi umuntu ongekho, ngoba wenze njani ukubeke wacaca ukuthi akasakufuni. So wena mnikeze isipho esihle sokuthi akukhumbule, akezwe impilo nje ngaphandle kwakho ukuthi njani. Uzobona mhlambe kuzodlula inyanga namasontwana ambalwa, uzombona kuzobuyena ubuya kuwena uma ukuthi ngempela usakuthanda. So ke wena mangabe uqhubeka ubuyela kuyena ebechazile ukuthi akasakufuni, angagcina sekubizela namaphoyisa phela ngoba ukahlahle usuyamstalker manje, usekuchazile ukuthi akasakufuni. So wena musukumcontacta ngandlela thize, gcina nje lapho, khathe nje kube ngathi umuntu ongasekho. So ke iyona ndlela ekumele uyenze. Uma ngabe umuntu ekushiyile, enza lokho, ungaxhumani naye ngisho ngathiwa iyiphi indlela, ungamfoneli, ungenzi lutho. Uzobona wena ukuthi kuphela nje isikhashana uzobe sebuya yena, uma ukuthi ngempela wayekuthanda noma usakuthanda. So ke okwesibili, mangabe kuukuthi wena oshiye umuntu, usubonile ukuthi hayi ngeke, wenze iphutha la ngempela, manje usufuna ukubuyelana naye. Isimple kakhulu lento. Wena xhumana naye umchazele ukuthi uyasola ngalento wayenza and usathanda ukubuyelana naye kanye. Uyenze leyo nto once, so umnikeze ithuba ukuthi aresponde kuwena. If engarespondi, umshiya kanjalo ngoba kusho ukuthi naye usekwazile ukuthi ispace sakho azivale noma ngomunye umuntu noma ngandlela thize. So ke wena mangabe uzophindula umxina umchazele ukuthi uyazini ngenza iphutha ngeso lokuqa phansi ngedoda, cha, lokho ngeke umbuyise, nalokho uzomhlehlisa kakhulu. So nje mbhalele umchazele, uzehlise. Ukuzehlisa bakithi ave kubalekile. So mangabe kuukuthi usakudinga empilweni yakhe, uzokubeka kucace lokho ukuthi hayi uyaxelela.
nawe usafisa ukuthi nithandane. Mangabe engasafuni akasafuni and ayikho into ongayenza. So nje kwenze lokho kanye umchazele, either uyamfonela noma uyamWhatsApp noma ngayiphi indlela noma umbhalela imessage. Mangabe sakuthanda uzoresponda back. Mangabe engasakufuni uzobona nje ngokuthi athi nya noma responda kuchazela ukuthi hayi cha ngiyabonga wadlala ngami ngandlela thize when whatsoever. So nje ileyo nto engimele uyenze. Isimple kakhulu bakwethu. And ke ngihlezi ngikhuluma ngayo lento ukuthi mangabe uthanda umuntu umthanda ngendlela efanele. Hayi ukuthi manje usuzozinameka kuyena, usuzoattach ngale ndlela yokuthi ngaphandle kwakhe nje hayi ufile. Cha bakithi akumele kube njalo. Wena nje into engimele uyenze mthanda umuntu ngendlela. Sesikhathele ukuthi abantu besifazane beshisa ngamanzi silele. Ngobani bazifake kakhulu kuthina. Umuntu azinameke kuwena ngendlela yokuthi nje makathola mhlawumbe icall, mhlawumbe ushiya ifoni lapha kwafona umuntu othize. Usezocasuka umuntu noma kangena imessage usezocasuka ebusuku lele uyozwa ngamanzi nje usoshiswa. Cha bakithi leyo nto into wrong. And sesikhathele futhi la abantu besilisa khona beshaya abantu besifazane ngazo lezi zinto. Ngenxa ukuthi umuntu ugcina usuzinameka kuyena nje ngaphandle kwakhe impilo yakho imile. Ayifuneki leyo nto. Waphela uthando kahle olabantu ababili. Olabantu ababili abacomplete. Akumele ukuthi ngaphandle kwakho angikwazi ukuphila. Leyo nto mina ngiyayiphikisa. Akumele kube njalo. Kumele ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Sonke lesikhathi ungekho bengenze njani? Bengikwazi angithi ukuphila. So ke mangabe usungekho noma usudecide ukuthi uyangishiya, angiphinde futhi ngikwazi ukuqhubeka ukuthi ngiphile. So ke bakwethu injalo lento. Mangabe ufuna ukubuyisa umuntu owakushiya, ayikho into ongayenza ukuthi umbuyise. Ngisho athi unemali engakanani. So wena ukuthi uact ngendlela efanele, ukuthi umnikeze leyo gift yokuthi ake ezwe impilo ukuthi ngaphandle kwakho injani. Ungaxhumani naye ngandlela thize. If ukuthi mhlawumbe wena wamshiya, uyamchazela ukuthi ke uyasola ngesenzo wasenza. Mawukuthi usagcwele ngawe uzobe sechaza ke yena ukuthi okay yazi ngiyaxolela and nami ngisathanda ukuthi sibuyelane. So bakithi ngiyathemba ukuthi le message ifikile kumuntu o right ke ngiyabonga. Kusho mina ubhutsu kanje ngephuzu umbathithi qomani ufana sempela. Chap.